ungahlehla nentelezi mfowethu amanqele musukuhlehla nentelezi ngifuna ukubuyela lapha emuva ukuthi keka Jumbo kunomehluko imuphi lo mehluko umehluko ukuthi uzohamba wena uhambe uyathenga ama views ngayifaka to Facebook ama views akungithinta ke manje ngiwenze ukuthi lo 25 million eParis uthengiwe ungathengwa nawo futhi ngitshela ukuthi phinde thenga nama like kuya ngokuthi uthengeni ayikho engadayisi ngathenga ama views thenga ama subscribers uthenge nani nama ama like kuya ngokuthi uthengani uma mfoko amanqele ngikwazi ukuthenga ama views uDulas Magubane akawathenga ama views ngoba ingoma yakhe ethi izibelele ingoma ethandwe kakhulu yanyakene ngayina lento izibelento yilo ngoma uDulas Magubane engazange azawathenga ama views Dulas mfethu baphila iqiniso ufekelana abacula abaningi bayafake yeah Bukela uPerfect TV lapha emakhaya nganimukela igama uShepard amanqele ngitabuka ngapha phansi kwahlabisa empembeni isigodi ngiphethe umkhaya lapha eduze kwami njengoba wazi ukuthi bhekeli bheke sihlezi sila uPerfect TV sizwe ihlahla sihlakaze sibekela isithebeni sihlezi ngobhansile sikhombisa abantu ukuthi thina sithe senze into bayibone kangcono ngoba lento esokhuluma ngayo la uzothina amasethi hayi man baqinisile abafethu la kodwa nansi lento owakhumalo angimukela mfethu wethu siboyile futhi akukho kuthi sibangene lapha ngale ukuthi sibingelele kuzo zonke indawo ufelela khona umbukiso wethu wePerfect TV osukeni namhlanje nibingelele idollar lamantunga ukudlika lo sansa umlo wethu uthando isikhondane lumzumile advertising selihamba angizokwanda kakhulu kuphansi kwahlaba sempembeni emadunjini isigodi la ngisuka khona ngisahamba naloke ibhulu lesiganga lapha lomfoko amanqele uyethu ikhansela ke lenu lapho ko maskandi ngoba yonke into enidingayo uyanilethela yona wamanje kuba deliverlana izinto abayikhuluma ku Facebook emakhoneni uthi hayi ishawa kanjani le million hayi ubani akumele asayine ubani hayi uzona kanjani lo baba wakwenzakalani namhlanje siphetheni mfowakho ubachazela lapha emakhaya mfowethu sihleza ngokuthile namhlanje okujule kakhulu ibhodo esiliphetha hayi ngiyakutshela wena uma unenhliziyo empela yakuzudla uzoba nenkingi uzofana nomuntu nje osupporta leyo team kulungile ke kodwa singayi ekudeni kakhulu ngenza namhlanje siniphathele nje ama topic azoba amathathu sokwenzeka ke mhlambe kwelule makweluleka kodwa nje mfowethu imfowethu amanqele sizokhuluma ngama-million ashabayo namhlanje abaculi bamaskandi bathuthukile mfowethu bashaya ama-million sizokhuluma ngama-million siphinde sikhulume ngomculi osayinwa umculi kuthi umculi manager yakhe umculi noma umculi othile usesitebeleni somculo othile siphinde sikhulume mfowethu ngomculi ochema nomculi kugcine kufe ubuculi ayijulile ilokho nje mfowethu engithi namhlanje ababukeli bePerfect TV ake sibahlazele khona njengamanje ngiyafisa mfowethu amanqele mhlambe ngoba unolwazana angize ngingathanda ukuthi ngophe kakhulu kanti kukhona umuntu onolwazana oluthe xaxa ngifisa futhi sikhulume ngendaba yama-million sizosuka le emuva la umaskandi khona uqale khona ukushaya ama-million kushwi nomuntu ekhala sisondele size kuyijele kakhuzani sisondele size kuyiParis kaMthandeni sisondele size ko limit kanjalo njalo size sizophetha kulali lale noma ungavala wena yena uzovula yena sizisifike lapho mfowethu awuthatha mfowethu awuthi nje ngithathe phezulu sibona ingoma ehlukahlukene shama million yeah but abantu afuna into abayi-understanding ngama-million nazi i-tricky uplanta le awukwazi ukubuka nale video yethu le mhlawumbe sizoshaya 10k views yeah ukuthi thina sizolaykhela abantu abawu-10 kodwa babukele bawu-10,000 impossible leyo nto leyo umuntu uzofika abuke
I like obebuka i-duration yayo shuthi ngiyithanda lento le yikho like shuthi labantu abawu 10,000 thina kuzo like abantu abawu 10 njani ufuna uqala uyibuke lapho labo mozohamba kuyijele ufuna ubuke ama views 5 million views 5 million views wakhe ukhuzana ubuka ama like iyafana kuyahambelana iyabalance uhamba ubuke kwi-Paris ubuka ama views mase ubuka ini ama like kuyamesha okay hamba ubuke njengamanje Paris igushi yebo ubuka ama like kuyahambelana uhambe ubuke yoko limit ama like nama views hamba ubuke ingoma kaJumbo noma ungavala uzobona khona inkinga khona buke nesikhathi la ngoma before khishwa igushi bihleli kuphi how many views be now mangaphosisi buko 250 something 250 yona within a space of 2 days la ngoma sina 700,000 or 800,000 ungahlehla lentelezi mfoko amanqele musukuhlehla lentelezi ngifuna ukubuyela lapha emuva ukuthi kaJumbo kunomehluko imuphi lo mehluko umehluko ukuthi uzohamba wena uhambe uyathenga ama views ngayifaka to Facebook ama views ayathenga manje ngiwenza ukuthi lo 25 million eParis uthengiwe ungathengwa nawo futhi ngitshela ukuye ephinde ethenge nama like kuyangokuthi uthengeni ayikho engadayisi ngathenga ama views thenga ama subscribers uthenge nani nama ama like kuyangokuthi uthengani uma mfoko amanqele ngikwazi ukuthenga ama views uDulas Magubane akawathenga ama views ngoba ingoma yakhe ethi izibelele ingoma ethandwe kakhulu yanyakene ungayinaki lento izibelento yino ngoma uDulas Magubane engazange azawathenga ama views Dulas mfethu baphila iqiniso ufekelana abacula abaningi bayafake yabo nje lengoma kaJumbo leya thenga ama views lapha simple ngeke uthi ingoma dimili ikhishwe ibinenyanga wobina bina 2 weeks 2 weeks iphumile imile ku 250 ayindawo ngokucibeza ngithi ingoma isino 800,000 baqhamuka phakathi abantu asebeyithanda ngaka mfoko amanqele sengincomeka ngaka ngithi mina i-competition iyasiza ngoba ngokuthi mhlambe ibisikuyi competition ukuthi igushi nansi iyaqhubeka iyaqinqalaza bathi abantu bayakhuzana ngeke sivume ingoma eneqhawe lethu ingayiphambili ekubeni lokuthu imbangi yakhe so thinta abalandeli bayakhuzana bamthanda ukhuzana ngamfela bazoyilike into yakhe yini everything enama like hayikhona kwami ngiyangidida ngiyakutshela ama views ayathengwa mfethu kakhulu kuyangokuthi uyathenga yipi indlela ukuthi umculo wakho ufake kanjani more distribute ziningi indlela ehlukahlukene zokuthenga ama million khona lapha angathenge khona futhi ngazange zwele uphongo lo kusho nogatsheni wathengile ama million check ama view check yonke into uthi kuyahambisana ngenze ukuthi ama views nema likes futhi esingayishanje ubelula ibukela ngoma ngeke uthi mina sinengoma nawe mfakhumalo ithi 1 million ku YouTube ku Spotify ithi 100k sina 100k it's impossible khohlwa kwasho belungu impossible ngoba khona abantu abaningi balela kakhulu ku Spotify then u YouTube yebo so kuza kanjani ukuthi ibe ningi ngapha ku YouTube bese iba less mawuthi ningi ngapha ayingashiyani kakhulu at least usothi ashiyane ngo 10k exactly wena mase kuthi nje kanje nami ngididilele ama likes engoma kaMfowalo lokho kaMfowalo yangiwe lapha 7000 mangineqinisa ithi 7000 ama likes kodwa ina million kodwa ingoma ishaye futhi abantu abawu million abalokhu zile abayibukile akekho noyedwa uyithanda bebeyidlala bethi cisha hayi cisha nganekwane lo Jumbo safanele ezohlala la simkhweshe ayi safanele sivashele Jumbo lapho mfoko yakiwe awusondele khehla uzosichazela kabanzi ukuthi kahle leli million akathi umfoko wampungose it's the real one usho uzwathi milestone ngesingisi ukhuzana maye post embongela wathi i real angazi ukuthi yiphe ngamanga but ke umfoko yangiwe siyafisa ngelilanga uzohlala lesi situlo se perfect TV ukuchazela abantu ukuthi leli million mfowethu washaya kanjani asithi thina ushaya selapho futhi ngisho ukuthi abegushi bayathenga okay ubonile la ngoma iphuma
behamba kanjani ama-views akhona? Ibamba kancane bayakhumbula ukuthi in 6 hours bithi 100k na. Yebo ngiyakhumbula impela. Wasuwathi. Yabona manje siyancipha futhi. Ngathini ngalokho? Engingakusho ngingakuphikisa. Noma ulwazi onalo ngakho. Kodwa ngingakuphikisa ukuthi leya ngoma mhlawumbe wathengela ama-views ngoba bengiyimonitor. Yes. Ngokwami. Ithema iphume yaspliteka. Yabakabili ukuphuma kwayo. Yingakho mangathi uyachecka ku YouTube ithi sishaw 3 million ku YouTube Music. Kulo YouTube lo ngakhokhi esingakhokhe kuthina. Yes. Isuke ingakashaya million. Yingakho ubona umthando nethi ingoma sishaya million. Umuntu mayegijima YouTube ayikashaya. Yabona? So ngithemba ngiyimonitor le ngoma ibikhuphuka after an hour inoshintsho. After 30 minutes inoshintsho. Ifana nama video ase ala ku Perfect TV. Bengithi mangiwabuka mangishaya usimo. Uthi ngisabuha seku 1000. Ngiphinde ngithi less. Iqhubeka mase ngiyacheck hayibo 1.5. Yabona? So le ngoma mina ngiyimonithile. Ngayo lento yokuthi ngifuna ukubona ama-views ukuthiwa ayathengwa. Yes. Ekajumbo ngeke zangize ngiyimonithe. Ngayilayela isaphuma, ngayincoma ukuthi umgodi ungene kamnandi, kwakuhle. Ngayishiya kanjalo futhi. Kodwa le egusha angiphiki banene. Ngoba mhlawumbe phela besiyimonitor nje lesikhathi bethenga ngasa ama-views. Cha noma ngisho ukuthi njalo sungikhanyisele sengiyibuke ngenye indlela. Nami kodwa sengisho ukuthi yona and I'm sure ukuthi akumenanga de bengiyimonitor. Sibaningi. Even nabanye ababaculi bebeyimonitor la ngoma ukuthi sifuna ukubona ukuthi lento ihamba kanjani. Ukukhula kwayo akufani nokukhula kwe nomungavala. Inomungavala bikhule ebusuku. Impela eyawamhlongo. Eyawamhlongo phela umhlongo okhule emini. So yobona yona ke ukhule ebusuku. Ujumbo ingoma kaJumbo ibi u200 something. Ngithema ngivuke ekseni 600 nawo shembe. Kwenzakalani manje? Thenga ngale 800 hayibo. Kwashawa 12 nje iyakhula yaphezulu. So kwangimangaza ngaqala lapho kuyimonitor until zishaye imillion. So ngabona ukuthi ayikhona akusikho. Kunegama after ukukhulumile lezi ukuthi ngiqinisekise ukuthi ayiwona lama views afuna ukumonitor ngendlela kufuneka audit kucheckwe. Ile ukuthi abandeli bayakhuzana bamthanda ukhuzana and ukhuzana nabandeli abaningi kakhulu. Kungani bengayilike into enokhuzana? Cause ukhuzana nje ade shayela enye insukwini belifakile lezi CD endala. Ungahamba ubuka ama like lapho uzobona ukuthi maningi ayahambela. For amangalo mfowethu uma sithi sihleza ukwenze sesifuna into enjengazo lezo ulwazi lokuthi nawe ekhaya umthando womculo ukwazi ukuyimonitor. Umculo mayikhipha ialbum njengoba bezokhipha nje okhuzana omthandeni nabaculi abaningi ogatsheni bezokhipha ngoDisemba sekufuna uqale manje ke uyifundise ukuthi angiwumonitor umculo. Makuthiwe iphume 3 hours ago usuyebona 100,000 kulo 3 hours ago. Qala lapho kuyimonitor wena ubuka ukuthi after 3 hours futhi shothi yobe soku 6 hours iyobe sithi wethu uthintene indaba yesibili. Sabona ukhuzana sayina ama-artist. Sabona umnikezo sayina ama-artist. Ubaba umculo nje wasayina abaculi ethi bangaphathi kwakhe. Uqole ethola agcina libagedisa nabafana zana libasayi. Wethu umculo nje oqala osayine iartist ngaphathi kwakhe umnikezwa. Umnikezwa obe nemnikeni music production. Yes. Sambone esayina abaculi ngaphansi kwakhe esebenza nabo. Ukhola nje umfana lapha ngaphansi komnikezwa bathi sike zam interviewer noNdlanga Amandla kwenye ama radio sike sasebenza kuona bathi banomfana ngiyamkhohlwa ukuthi ushawushuni wo president. Wow. So ukhuzana ubumculo wesibili engimaziyo mina angithi uqopha umlando ngaze ngiqopha umlando ngoba uqoshwa njalo umlando emandala. Hayi Umculo wesibili okwazile nayo ukuthi abe nomculi ongaphansi kwakhe. Mangikhumbula kahle ukhuzana ufike wathatha umzukulu. Wathatha uDuma kahle. Wabafaka ngaphansi kwe-IGP kwaba u3 years wabadedela futhi. Noma ngingazi noma bawuqeda ngisakhumbula kahle. Emva kwabo uke wathi ukuzinza wasebuya ezolanda usikweletu okuwumuntu oshawushuni kakhuzana efika eyibiza ngeBorn Free. Kune album yokuqala ethi Mbizele umndeni eyayinzima kakhulu. Album yakho ayimnandi nje lesimanga. Wazosayina wamthatha nomkhulakelwa. Yes. Umkhulakelwa ubekhiphe ingoma ethi ngeke ngisole umuntu. Eshisa album yakho. Ebuya kwenye EP ethi Khumbule ekhaya. Yayishisa futhi nengoma yakho ethi Khumbule ekhaya. So ukhuzana wamthatha ke umkhulakelwa wamfaka ngaphansi kwakhe. Kodwa i-album omkhulakelwa yesibili egcwele uyikhiphe ngaphansi kwesitebele iIGP nale agcine ngayo ngoba sengizwa kuthiwa
usebakhululile wathi hayi bafowethu ake nibone ukuthi niyapi kodwa ke sibona ubungozi ihuphi ke lo bungozi vele ngifuna singene lapho ukuthi ibheda ngani lento kuphathwa umculo omunye wemfo amanqele konje ungakuphatha mina unebhizinisi lika banana mengithengisa ubanana ngakuthengisisa nendaweni yami uthengisa ubanana nawe uthengisa ubanana so ama customer amaningi nje sengifuna ezo support nawo akwazi iproduct ethu ayingafani ukuthatha umculi esayino umunye umculi isitebele sakhe njenge IGP siyazi kakhuzana noma ngabe kuthiwa imanager kakhuzana umsholozi kodwa siyazi IGP ekakhuzana ukhuzana uzompromota kanjani umunye umculi naye nomsebenzi wakhe kumele upromote mina ngikhumbula ukhuzana epromote umsebenzi wasikweletu kuthiwa upromota continuously ngoba usikweletu mangathi uyakhumbula ukhipha earlier kunokhuzana ngicabanga ukuthi phakathi kwabo ukhipha wabo kuna 5 months gap phakathi kwabo ihuphi ukupromote okufunakalayo kahle wena ukushoyo uma ungathi uyacheka ikhampani eyimele ngizokhuluma nje ngombuso wamaciko umbuso wamaciko uphethe umuntu encane usebenza nomuntu encane usebenza nangompolo wekhanda elikhulu ngapha eBackville ukhaza nabani olixhakaza so umbuso wamaciko mawuthi uyabheka okay ku TikTok alipheli iviki engayidlala ingoma zabanye balawo baculi okhomba ukuthi uyapromote umculo wabo na ku Facebook alipheli iviki engakhuluma ngento encane shuthi ufuna ukukhuzana ekhulume ngosikweletu ngikholela njalo uyena othathe leyo nto wayibeka emahlomba akhe so ukufune a sacrifice okwakhe enze kwalaba abaphethe okay ke ukhuzana uqashe uzuma ayingimbecela ukhuzana ubonile ukuthi ngeke ngikhona ukwenza into promotion ngifuna imanager waqasha uzuma ukuthi uzuma kenza umsebenzi into enginotisile kuyipage le IGP usikweletu upostwa esazokhipha postwa bese ekhiphile kuphela mangithi mina ayilahleki la hayi ukuthi ukhuzana ukuthi sine manager benza umsebenzi omunye ne-marketing manager kahle yabhede ekuqaleni kufanele sibe nomuntu we-marketing oqondene ne-marketing kwi-IGP ozopromota nje abaculi uphusha ukhuzana uphusha umkhulekelo uphusha isikweletu uphusha igcwalisa umsebenzi we-marketing loyo ozaza ne-strategy ukuthi okay asenzeni lokho akanjweni ukwenza i-activation makufuna i-activation akanje kwenza ko-promoter kuphi akanje kwenza i-event kuphi cause mina ngokwami makuthiwa umsholozi manager angimboni vele kwi-marketing ukuthi udila kanjani useyagamanga ngokwami esingisi nami ngasifunda kancane ngoku-understand i-marketing ne-manager akushiwa ukuthi umsholozi is a marketing manager kuthiwa i-manager kakhulu kwi-artist manager yes uhlukile izinto azozenza ayilahlekanga lapha ekuqaleni ukuthi that mean kangayona i-company complete kukhona abantu abashodayo kuyenzeka mfowethu manqele cause njengoba usho ukhuzana uposta nje akekho njalo ngoba yona marketing manager nawe unomsebenzi wokumele oqondene naye ngiyakuzwa mfowethu manqele yabona ungibizile nje wathi mfowethu khuma la usonja sisebenze kune show engifuna siyiqale uma sengila ngaphakathi usizothi wena mfowethu khuma la manje sengifuna ngibambele i-morning show yes kwi-TV uma ngivuma mina sengizokwazi ukubalance sonke lamashow futhi nayo content eceleni ozenzayo kunezinto esengizenzayo kune show esizoleka yes kulama show amabili kukhona le ngiyithanda kakhulu kwedlulele engazi kahle ukuthi uma ngihlezi kuyona noma mina nje mangine show kaMaskandi yegospel should the gospel impela ngeke ngidlala ingoma nje kuphela 3 hours uphele ngomaqo ngoba ayikho into engizoyikhuluma ngegospel kodwa mangine kaMaskandi ila unika khona ithuba lokuthi ngiphefumule kakhulu ngoba ingoma kaMaskandi mayiqeda ukudlala ngiyamaza umculo ukhiphe inwenza into engiyazi engaphakathi kimi so kungenzeka ukuthi umfowabo sithema ethatha umsholozi noma umthandeni uthema ithatha lo mthatha manager omaceceke ngoba nawo ungomunye oposta ngaleso sikhathi omaceceke bezokhipha emva kwalapho nya akusabuyi lutho aposti ngabo lutho kodwa bangaphansi kwemthando music production IGP yini yamthandeni manje umthando music production so yizo zonke izinto lezo ke esingakhala ngazo umnikezo wake mfowethu uya promote ama artist wakhe uma ungaya kwi page lakhe la manje angikhuluma amampungu
uthi leli artist lela analo njengamanje uno2 uthisha wamagcokama lo mfana lo ngiyamkhohlwa manje lo mfana manje nomzukulu bekuye kodwa usephumile umzukulu ashafuza ya washela okay wathi omunye ke umanager kanjani usafuna umanager ngikholwa ukuthi lapha kumnikezwa uma umnikezo hloda ngemarketing kodwa uthi uzophatha abafana nakho lokhu wrong kwawena usayidinga leyo usadinga lekuphushwa kodwa uzophusha kodwa uzophusha abantu ufana nomuntu othi uyelapha kodwa nawe welashiwe uyagula ufana nomunye umuntu ababethu uphithiza lapha ecula ufuna ukwelashwa uthi uzowelapha abantu ngomculo wabanye abantu wayedinga ukwelashwa izocula ingoma zabantu amahloni kompela lapho kodwa umuntu uyaphila ekhanda Ngolo sesimarketile la uyiphephetile. So kodwa ke lento ukuthi umculi ebengaphansi komunye umculi. Inobungu inhle imbi ngoba uthola ukuthi umculi usukelande umculi ophansi ethi ngizama indlela ukuthi amphakamise. Ngoba ngizokhuluma nje njenge-IGP. I-IGP sinegama mfowethu elihle. Isebenzele uDumahle ukubuDumahle namhlanje. Yes. Uphezulu. Angithi uDumahle thola igama nge-IGP. Bese vele sesimazi nathi eyiculela nje uDuma kahle kamnandi futhi eshawusho ngamgqumeni kukuhle kunje haya. Kodwa i-IGP nayo inesandla kuyena. Umzukulu siyamazi usungaze ungishiya ngempela dali wami kulungile but ukusebenza ne-IGP uko washo yena umzukulu uqobo lwakhe ukusebenza ne-IGP kwamsiza kokuthile impela yabona. So into enjengalezo ngicabanga ukuthi umculo soyecabanga ukuthi yena uyaphakamisa akakunaki lokho ukuthi yena mhlawumbe nasezoduka ukuthi abe nesandla esiningi ekuthenini enze lo nto naba abaculi uma ngathi uyabheka nje umculi ugcine yiyekelela ubona umkhulekelo epost imoto ethi umuntu ofuna ukuthenga imoto nayo advance cha wathi phela mhlawumbe uthe khona okhokhile ukuthi am-advertiser no kodwa wena umsebenzi wakho yini njenge-artist ukuba rich cha ama-artist awaphusha umsebenzi wabo noma ngabe uthi uphethwe ikhampani but phusha umsebenzi wakho uma ngawubuka amapage ogatsheni ugatsheni aliphela usuke ngaphusha uma ngakhuluma ngomsebenzi wakhe ufaka inkomo naye omzukulu noma ngafaka inkomo uma efaka inkomo ugatsheni uyasho ukuthi nginenkomo namhlanje ngenxa umculo wami qhubekani ulayele ku-YouTube ukhona uselapho ngicela siqedele kusibe nomkhulekelo saba sikweletu saba noDumahle saba nomzukulu yes bo4 labantu ibasizile ibathathe bephansi abaphakamisa noma ibathathe bephezulu abehlisa umzukulu ubeseveli evelele wavela ingoma yakhe nje yaqinqalaza usungaze ushema umakabahle uDumahle futhi nawo besevele khona ubesaziwa noma ngithi ubezaziwa abantu abaningi kodwa ubesevela aziwa uDumahle ukuthi ukhuluma umuntu yakhumbula begqoka ikipeni aphula bokuDumahle lo aphulelela engakangeni ku-IGP so ube umuntu obesevela aziwa kodwa kunale value edwe i-IGP ngokuthi iphethwe umuntu one value futhi enkulu kunabo ikhona leyo value khulekela sikweletu usikweletu imbulela i-IGP angifuqamba mama as much as inkulu i-IGP ine value kodwa manje siyakhumbula usikweletu sayimele esayikhiphela ngokwakhe ube trenda kuphela unyaka wonke etrenda nje elokho ethe nje yini indoda mntanami uhlezi nje endlini yabona unyaka wonke mayikhiphile umkhulekelo wakhe i-IGP ngisho ngithi imsizile ngoba umkhulekelo siqala kumazi thina ngealbum ethi ngeke ngisole umuntu noma thina abaye besimazi kwi-EP yakhe but ukumazi kwethu thina umkhulekelo ukudume kakhulu ngeke ngisole umuntu esevele seku-IGP phikise nami angiphikisa bhuti hayi ngihamba nawo usikweletu imbulela i-IGP usikweletu imthathe lapha ambeka phansi yebo kahle kahle shilo usikweletu manje usayabona ukuthi wayengayidingi i-IGP ngoba imsiza kandawo amen umkhulekelo imsize kakhulu i-IGP yebo marketing imenzelile kakhulu sondetu uzakhuzana umsebenzela kakhulu uDumahle imsebenzela i-IGP yebo uDumahle besimazi ngathi nje yivukana eliculayo yebo enzima u-IGP amfake ebalazweni njalo waphuma u-IGP wangathi ushona phansi uDumahle ya kwekwathi yes ngoba eqala nathi uyavuka manje yes umzukulu imsebenzela i-IGP yebo mawuthi uvele wena ngale ekhaya wami umuzwa esho ukuthi ingoma eyikhona but engaziwe yebo
kwamenza wangena kubantu imarketing wayidinga kubantu wangena ngempela waphuma ku-IGP kwangathi ushona phansi noshuni futhi kwangathi uyawushintsha anje wasebhekisa amantombazane exactly wahlala kanjani ungashoni phansi asikuncome lokho asikuncome futhi lokho isebenzile shuthi i-IGP iphinde futhi na ikhona futhi la ilekha khona kakhulu kodwa phela futhi ngeke iyenze kahle konke ngeke ngoba thola ukuthi kwesinye isikhathi kunedlo umuntu nomuntu uphethwe idlozi la kubo so uma uphethwe yithongo ngenze ukuthi usikweletu ithongo lakhe lalidinga yena uqobo yena wajabuliswa ukuthi ngiyosebenza eduze komuntu omkhulu ukhuzana kusho ukuthi mhlawumbe ngizovele ngiphakame kakhulu kunalokho engikhona kanti akazi mhlawumbe ithongo lakhe mhlawumbe lihambisananga nalokho likufuna wena uwedwa likufuna wena nje uqondayo nawe imnike inkosi yami igama nje mnike shunqobe imnikeze imnini mfethu akekho umculo engathi uphakamile ngayo ngoba even uthisha wamagcokama waphayiza ushuni kaNkosi kaMagcokama yabona imningi engiyinika amandla ngoba ngisho umnikazi wayo as much as aziwa waziwa ngama backings ukuthi umnikezwa akabheka ugela imkhuba futhi nakhona ubeveza ubhuti wakhe yabona noma naye secula ngoba ukuqala nomjikijelo sikuveze lokho true ucule eqali but umjikijelo wavela eqali yabona kodwa ukuvela kwakhe ekhipha le ilokhuzana umnikeza oqala angasakhumbula ukuthi wayithini ezokhipha wesibili othi ngesaba ukuza kuwe ngoba sadibana ku Facebook idola ayidola nanto ke album engathi yamveza umnikeza wathi kwathi Peter emva kwalapho futhi kwathi nya kwathi bani yabona ngoba sekushona iphansi ke namhlanje kodwa ke mfowethu ngaphansi kwegama lakhe ikhampani akekho umculo esathi njengamanje siyamthatha sithi ayi uphanyiswe yimnike music production uselapho umfana umzukulu ashafuza lo umculi nje namanje useyaqala ukuthi wasayikho kumnini I think umnini unayo idea but imarketing idinga funding phela nemali yes idinga imali uthisha mina ngithi uthisha uduniswa kakhulu ukuhamba uyobheka kwenkosi yamagcokama ko live empathe ngapha ngapha nokudlala ushuni wenkosi yamagcokama I think idea inhle la kuna kukhuzana inayo inkingo information yadingakala ukuthi uphatha abaculi kunabaculi bamapiano umaphorisa abaculi inqwaba aba-underbone kuyenzeka lento ucula hayi ukuthi kuyabhela into enzokhuzana nomnikezwa umthandeni phela yahlule ku market omacece naye yebo bashoda ngolwazi bafuna ukuyiqhamisa bona yebo kade abazi ukuthi ungaphila upromoter labantu abangaphansi kwakho ungabhizi nje kanti yini umsebenzi odengeza ukufaka icathuza amazesisi nje kuphela ukuthuka leyo nje leyo hayi uyadida mina umthetho waphela umthetho uyagaba uyasiphoxa nje sokuhlabisa ngoba kahle lapha kumthandeni music production since umuntu osondele nomthandeni ngicabanga ukuthi Fabiola umuntu mhlambe ozama ukwenza le imisebenzi njengale ukuthi azama ukuthi ama page apromote wenzana uzoyenza njengozuma naye engayenzisisi lapho uyayenza mhlambe sekusala lapho kusala khona kwaze egcineni uzwile ukuthi umthandeni seno PR manager angazi ukuthi ngene ophela egcineni nabaculi bamaskani bayadinga uhambe nje kwekule ingane ephuma lapha eVET uthi woze uzongisebenzela of course manga ukuthi ingane izothi this is maskani no izokwenza into efana izomarket izoyenza leyo nto leyo futhi uyifundele umuntu omsebenzi uyifundele so uzowenza ungqo babadinga bonje iIGP nje okusho inkampani enkulu yamdinga umuntu uzodila nemarketing yakhona straight because imarketing angagcini masibone igcwalisa noma ukhuzane kuphela yebo kuwonke ama-artist angaphansi kwekhampani awavele njengoba ingane zoma bezenza nje iveze omgqumeni ziveze odlubheke kanjalo ezofalabo selapho sesithinto ofalabo ku right yini mina ngiyiciko ngikhetha iside or ungakhethile kuwe neqeqebani ukuthi okay uphila nalo uphila nalo for Manqele lo nto siyibonile ama-artist amaningi ayenza amaciko amaskande yenza mhlambe kubona inhle kodwa thina masiyibuka esiqhelile kubona ngoba kuyenza yazi into mayiqondene nawe uyibona ukuthi yakulimaza ubona nje ukuthi hawo mina ngiyazwana nomthandeni si grand si right kodwa ke i-brand yakho yona iyaqhubeka nyona noma ulitshela ukuqhuba i-brand kamthandeni so uma uthi uyabuka
abacula abaningi abasondelene nabathathe iside lempe ezithile kumaskandi abasayini down futhi ngizokwenza nje isibonelo nganangilo umfowethu uMahlasi uqhosha lo muntu futhi bethi mayikhipha ngoFebruary ubetrenda ubeze valwe yibo ukhuzana umthandeni ngoDecember ingoma ngaqhosha futhi bezimnanele isimanga kodwa namhlanje uqhosha asimazi mongakubuza nje ingoma yakhe agcina ukuyikhipha nawe ngizongitshela yona ngithinte insizwa yakwakhuzwayo uFalaba iyacula le insizwa leya yabo mina bengasumte ubedlala enye insizwa odlala amandla ikhipha ngazi umthuzo weinkukhu ngiyizwa nje udlala cha bengamuzwa kodwa yabona mase ethe ethi uyalahlana hayi ngiqala bonga umuzwa lo mfana athi lo mfana uyaqhinqalaza ehamba losine umntakantuli ngalo mfana kodwa manje konakelephi ngaze kuphinde ngibuka lo mfana ngoba usebenza neartist elikhulu ukhuzana ushayela ukhuzana isiginqo le mfo kodwa angikhumbuli ngibona ifeature ethi lokhuzana Falabo featuring Khuzani noma Khuzani featuring Falabo yangidida nje le nto leyo so iyaba ubonje uFalabo akalutho mfuthu since athatha iside kukhuzana nacina akasayanga umsebenzi usethathe even iside ngoba washo ukhuzana benothibela bathatha iside lo muntu ophila naye awukwazi ukusayida labantu ababili ayiwathi ngingene emlonyeni uselapho ingoba kumaskandi lokho kwenzakala noma lezinto ukuthi mawuphila nabo siyabona phela singabe ngamaphi majeni Rebecca abantu bayaphilela no Dominico Start kunje nje kodwa nje ingoba la sinamakhosi awu2 ufuna uye ngawe ingakho uma uthi so skime nalo ngeke basakusupport abakhuzana ngoskime nalo ngoba sasupport abamthandeni ngikholwa ukuthi noma kwenzala ngikholwa ukuthi kwenziwa konke amajeni sodwa kumaskandi ku-exposed umaskandi kukhulunywa kakhulu phinde ngingaviwa ngisho bakuzonda ngisho ngampela umaskandi mawuxabene umxabene kunenzondo yeqiniso nakho lapho koRebecca kukhona nje ukungazwani yes yabona nje khona uJumbo nje ngoba iqusasonqwane nje asazi cha noDumiko Start njengamanje uDumiko Start no kune beef ekhona nothina Zulu kune beef ekhona kodwa ngabona bethi bayilungisile so into ekhona konke ama-genre nomapholisa nabathili khona la engazwani nabo but okwabo siyababona futhi bedibana endaweni ethile nanihlusha umtsezo ngibusenze nje abangade awuthi ngenkunzi na ugoloze hey abona kodwa ubutsezo yini ubusisi abubona mfowethu insizwa ziyahloniphana insizwa ziyahloniphana uyakhumbula yabo mas DJ somsebenzi mfowethu amanene akucaci ukuthi DJ somsebenzi inzondo sibeka aside siyasebenza masiphuma emsebenzini yaqhubeka inzondo uyakhumbula nje last lo nyaka lo ufana bezayicelela ukuthi abantu ucela kuyovula music wakhe yabheda cause should laba bamthandeni bamzonda ngempela manje uqhosha ade kanjena ngingacaca ukuthi uphila noba bebemthanda umuzic ekhe ibe trend bethanda bamthandeni nakhuzana should laba sebamthandeni sebemzonda ngempela kodwa ke phela mfowethu sengamane ngibasole nje nami uSmino angikwazi ukuzwana nesitha sikababa sababa nobaba la emculo sekusho ukuthi angikwazi ukuzwana nesitha sikababa wami oshubona bathathisa ubaba lapho for instance njengamanje ngiphilana nabo nana ngidlala amadlala la umfowethu uPhamandla uma kunomuntu noma ngingaxabene naye mina uma kunomuntu oshayisene kabi noSiphamandla angikwazi ukuhlala naye etafuleni angikwazi angixabene naye but angikwazi ukuhlala naye etafuleni lodwa kuthiwa sidle isidlo lokho uSiphamandla maye kubona ukuthatha kanjani usazongethemba mina njengomuntu oqondile ufune nawe uthathe iside angithatha iside kodwa ngigubeka nomuntu ebengivele ngiphila naye maseke wena ko sungena empini eFusiphamandla usho nje usaxaba nalomuntu cha angixabene naye ngoba ngisho ukuthi ukumbingelela ngiyambingelela mfowethu kunjani esaphila kodwa ukuthi ngizohlala naye etafuleni kuthiwa siyadla sobabili njengokuthini ngimthengela ukudla mayelambile angikwazi ukwenza lokho ulungile nje akalamba angithi uyayibona kodwa lento leni yabaculi bayibulele bona ababulwa ngabalandeli shothi kuyeza nokuSminoff kulungile kuzomfica futhi naye mawukuthi uzoyenza ngalendlela ayebayenza ngayo kuzomfica bengaqaphela kuzomfica vele shothi komfica because mama engaphelanga lento yoqhawelamo sayibona iphelelwa ivelo kodwa
isiphela nabantu kabuhlungu futhi ngoba ngitshela ukuthi uqhosha uphi ngifuna ukuxila kwimpelo ngoba ubenzima la mjida kakhulu umfowethu uqhosha ubeshana $8 ezontweni ngafani akasana crown manje akashaya indondo akashaya hit ukwayikhipha nje EP inkosi yami azange ngithande ngisho yodwa ingoma ngizwe nje ethi mina uye kutshwala ethi utshwala abe ngiyakeka manje akuvumi shuthi ucule kubo shuthi kahle leti inhle imbi like mangisondela kukhuzana ngiyazi ukuthi ubajwayele umcine kubajwayele utshathu uzongena izongibenefit all white futhi ngiyangena yes but shuthi ngapha banje bamthandeni bonke laba ufala bangeni ngani pho kuphi ma ubucuzeko hawu ngingacimbe ibucuzeko ufala bangena kulo phela liyangena lapho inkinga mina ngiphila nabantu abarongo uyizwela ngo ekabani ngafala entsha uthi ngifake phela nami ndoda awuyazi noko awusele entsha hu ndala hayi futhi angazi awuyazi noko ayisho ukukhuzana ingoma ethi uphila nomuntu wrong cha ushaya ingoma nje ukusizwa uselapha ufala wesebenza kanjani nomuntu ongazwani nobhuti wakhe ubhuti wakho bani udlupheka kazwani bani nokhuzana abazwani allergic usolakala awusho mfowethu ngiyaqala kanjani wena usakhumbula umntalapho udlupheka uthatha ubhekisa le nokhuzana uthatha ubhekala ama-post ku-Facebook ezothi omunye ngizokutshela ngazi ibhono walibulala njani awuyeshubile nje impela mina ngithi mhlawumbe indlela yokupromote umculo ngithi mhlawumbe basapromote lento yabo yomculo ukuthi yena amagame abo ababuyi bethi bayadlala thina sekuthatha kuba kunjalo wena uthi nje ku-right mina ngithi bayidlalela abantu phela ngoba bekhuluma nje lapha ku-face ngiyayikhumbula ama-post abo beshintshana ngawo awumoswala hambe ku-Facebook useshe ubukelane bani edlubheka khuzwayo ubuka ama-post akhe ungitshene ukuthi umdlalo angisho la uzogcina lapho hayi futhi ngizokwenza angifuna uqaba manje ngizogijima ngekhona ngubhe ngiphinde ngibuye futhi kubabukeli ngibatshene hayi ungithumela umfowabo amanqele nakho sibakhombise ukuthi nayo proof umfowabo amanqele uthi yena umlomo wathethe imanga umlomo amaqiniso unomthombo othembekile umasondo ikhansela phela mina uthombeleza umthombo othembekile bawuthengeza ukuthuka umasondo kubesaba masondo mina ngitheba mfethu iPerfect TV owakhumalo lo ufuna ungigatha naba masondo bangisho lutho hayi khona angisho lutho wengaza kwethu asedle ngobona njengesicapcabu cha mina ke bakithi ngoba ngivalelisa nje anginishiyi ukuthi ngihamba nomphela kukhona futhi sizobuya nakho nangelinye ilanga nesikhathi esifanayo futhi kuyo le ndawo efanayo futhi for amanqele sengihamba bafethu lapha emakhaya akhohla kulike usubscribe hambe nasey'nkundleni zethu zokuxhumana ku-YouTube, TikTok, uFacebook ufike nakhona usilandele and then ngiyacela nilandele lento ezakhumalo isho mfethu ubani Facebook umuntu M Twitter umuntu M uTikTok umuntu M uX lobe ku-Twitter umuntu M uzule ngithini Twitter usuyahluba not Twitter Twitter abayazi lempela uTwitter bazoTwitter isingisi bafana kahleni bafana basiza bashintsha waba uX oba le Twitter nami ngayibithi uTwitter Twitter bafethu asibuye futhi no episode 4 ngesonto elilandelayo same time same place sohlezi sikuphathele zona lezi indaba lezi ezenza kumaskande etrendayo sina siyancoma okubhedela siyaqheka futhi aphela sikhovi ukuthi sivume into esingayibona umpedo sikhuvuka ukuthi ngabalandeli bangabani hayi bo bafethu until next time asivalo ezebhede